bafethu njengamanje ngiyangena lapha ngesikutheni siyokhokha le mali mina ngizolishiya lapha wafuna ama-mistakes bafethu. Madoda sekwenzakalani kade emhlabeni wami ngokuhamba nje iminyaka eyishumi sengibuya sekuphithizela oChisbon jezi number 10 seyinama yiki tingakhuluma ngawo la yazi mfethu kade mfethu sonke isikhathi laba abafana abangayenjani bazama nabo ukudala inombolo kodwa futhi isitini nawe uyabaza bakadlodlo bakangaka kodwa nathi phela hayi ukusibeke phansi isikhona nasa sibekile mfethu phansi abanqondo yabo ukutshela wona yabo manje la abafana bakhona ngala yazansi sibona babhizi bagqokile nje into bakadlodlo bangaka usayikhona kodwa phela sisekhona manje kuzivela sacikile nazo-ke jezi number 10 wena-ke inkosi yajamani lalela lento akutshela yona yikho lento lona uyigwale each and every day abantu babefike kuba yimile kuqala bese emkhona phezu kwakho manje bayaqala hayi ngamanje bafethu kahle kahle sihlangene qala lelo uthi uyangizanyisa lo ngikhuluma nawo lona bo benujena uyamuzwa ngithi ngingathi sizokuyona akulenza sibeshana no kathule bakuphatha sifike lana futhi usukudangana ngaphosi nendawo esibuye futhi ayi ngithathe bathembe usuka ke
Okay, sure. Tulubushira futhi selilala ngasekwa city. Angasho ngisathe singane nganisho. Shisa. Shisa nokushisa athi ukuthi athola nje amabili abantu. Asimlinde. Adoda. Into soyenza manje sishaya i-door to door yabona ziyayicaba. Kunomuntu ododa eminyango ngiyangezwa madoda. Hola nje. Manje sesiyasuka vele. Boy, ulindo yamazi na akahleli nganyama. Uyifuna Awuthi ngifonele mfethu. Ngamfonele. Mana boy into engizothini mfethu. Abatholakala la maji. Kanjani? Sithinte all over lapha. Siqale ngayo la maji. Akazi uzosiqashula umthetho. Amazi Alikhathazo madoda. Noma yazi asimasha. Yeah. Feel best, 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 yeah. Kanjani lawo akuve nje manje Awufethu yazi kunini isidindile yena ilanga liyashisa Indlala yasho mfethu kunini isidindile sithini isikhathi lapho konke Bishaka amajisa lawo Phase 5 manje isikhathi cabanga mfethu ukushaya nje phase 5 Indlala isibulele manje amajisa lawo atenzani lawo obheka kusiphi Awu lamadodana lawo ubuye nayo nemoto wala madoda yasiphaphaza lawo uyashiya manje aha Lebetholakala kodwa namajita. Otherwise lento uzosiqashula. Nayi namba idalekile besikade siye ngayo siyitholile into yokuhamba manje sekunanaku umcebo wesibili nayi ibheke egcwele imali
and ngalowo mzuzu lowo uTMV akaripothanga umjuti kwenzakala akelekele bengishilo ngelekele bengitheni izona ngisho ukuthi umjida kakhanyi lo wathiwani ngoba ngathi ngiphatha mina ngicina ngithenjiwe ulaleleke jezi number 10 yonke nifika nilambile lamase nisuthi nenza kanje jezi number 10 follow angithi uyabona bo umngane wakho njalo ayibambeni njengamanje nayi ke bafethu umcebo lo mcebo lona kufuneka siphume nento eyi1 akusimine ngizowuthatha ngogodle ngihambe nawo kodwa kufuneka sonke sihlanganise umqondo ukuthi 25% ku jezi number 10 25% ku volovolo 25% ku Korea Japan uyangibamba lo akahambe yodlala khona umebuye ezalana jezi number 10 umeza kimi nimphosela kimi neza kanti wena nje uma bakekho uzomunye Korea Japan sesikhulume yalesi sikhwame sesifica la igedlela volovolo hlanganisa ibhaya njengomuntu ohlezi ehlanganisa ibhaya lisheshayo hlala phe kwethelefoni volovolo sure phela kade khona ngaze umunye ubaba ngaphethe yabo kodwa manje asimthitho athi umuthi futhi yabo volovolo sure yebo mnumzane phela uthi uyazi ukuthi mina nawe ukondelete ngithi ayikhuleka ikhona into le iqondile nje kodwa futhi yabo ukesho kodwa mhlawumbe usukhona lapho kuya yabo mase mhlawumbe usufuna lo kesho wakho ayikhuleka manje asiyenza yabo ayisho ukusebo lo azi lo baba uthi imali phela ngidale vele siye khona ngale yabo sure manje vele pento eshayise kuya volovolo ngiyibona into elindiwe yahamba ngekhaya yahamba Sokwenza njani ngempela futhi ngizocrossa usinanje ufamthulweni kwa hayi bona emhlabeni wethu mfowethu nini sayiqala le game mfowethu baba emidlalo abafana ngithinta umbuhle wola mbodla mfowethu baba akufana mfowethu inkinga lapho ziyagibelana mfowethu baba ngiyakudinga mfowethu ngifuna uzwakalela esitolo mfowethu echilasi mfowethu baba nezinye naye ezingibhayisisayo mfowethu ya mfowethu baba uze sohlala phansi ikhulume le ndaba mfowethu hayi akuhlubi mfowethu baba ngizobona ngawo baba. Wakithi khamba manje. Hayi khamba kahle. Akubani mfowethu baba. Nami ngiyancenga la lokho kubandayo. Ayikho namuhla. Abe kwenze njani? Mfowethu, stress mfowethu singiphethe stress mfowethu. Ayi. Ngishaya idili nabanye ofana njule imfowethu labafana sihlala sishaya nabo idili wena mfowethu yabo. Abafana bavele bangidamu cross mfowethu nemali, manje ngiyafika esitobhini bathi basesitobhini akho bafana. Hawu. Mangithi ngishona phansi ngibabheka mhlawumbe ngibaqalaza ngale estradini saka B. Abekho nakhona mfowethu baba. Mase ngithi ngibuye ngizohlala phansi ngidla amathambo engqondo ngizwe ukuthi kwenzakalani. Vele ingakho sengithi ngikuthinteke ukuthi nawo abafana bengiphaphaza mfowethu. Hayi. Emhlabeni wethu mfowethu baba, emhlabeni wethu mfowethu. Usungaze cross ofamthule. Labafana labantu bakhulisa nje zololo kwathi bakhulisa. Ngiyakubeka nje mfowethu, ngiyakubeka nje mfowethu. Ngiyakubeka nje mfowethu, ubamba mina mfowethu baba. Okay. Labafana kumele belande mfowethu, kumele belande mfowethu.
Kufanele. Akho mali umpetha ngofa izinkukhu sikhona mfowabo baba. Kufanele. Hawu yalazi udaba. Asicwale ngabo labafundi. Yazini. Konke sengicabangile mina. Yabona laba bafana bahlangene bayithimba njani? Phela bafana abaningi mawubabheka. Mfowabo baba ngiyakuzwa lokho kusho. Kodwa phetha yike into esizoyenza nathi. Kufuneka sihlome mfowabo baba. Kufuneka sihlome sikwazi ukuhamba silengise izandla. Aze khona abafana kwethu engeke ngathi ukuthi ngiyabona nombolo. Hayi noma indlela mfowabo ethi ngilalela. Ngicabanga ukuthi vele sibahlanganise kube yibona esosebenza nabo sesiyothatha nabo inaphezulu zakho. Ayikho vele into ezokwenza ukuthi amaqhele ayadingeka. Ngamaxhele mfowabo baba. Ayikho endlela. Angivele ngihlale phezulu kwabo. Hayi uhlale phansi ngasokhulumana emqaleni mfowabo baba. Akusho ukuthi awu yazi ngeke ngivalele ngapha. Kanjani? Ulapho sure. Manje ithini-ke into ngoba lo mjida lo angaqhamuka noma yini asiqashile sonke uzoyifuna le moto showcase nemali uyayifuna kodwa bafethu kumele kube khona umntwana owenza ngalo uyamazi ugeneral mfethu uthi ingozi kanjani uyingozi lo mjida ingakho ethi mina kumele sheshe sifike kuyena bafethu se-8 noma yini ngihamba nani bafethu sicwale ngayo bafethu bekunescript kade sinyenza zona manje yazi singakephi mfethu ada abeqhumese khona indaba afisa sasifojeni showcase bayidlulise khona le moto abelesikhuma simashe bafethu Salot Maroto. Salot. Boss am boss. Sondelan Maroto. Khamba kanjani? yiyo ke le nto engikhuluma ngayo Awe. Nakho. Manje bafethu adlali ke bafethu. Masifika la bafethu engeke. Ngathi besha lesikole. Into 5 block. Lalela Jesse number 10. Into ezokwenzeka angeke simshaye ngenani eliphezulu siyabona leli gedlela liyashisa angithi uyafostana into esostikha kuyo 4.5 full right siyapopa siyabona ukuthi senza kanjani volo shaya igedlela Snai.